enhla kwesibaya sabuya kwadumishelwa njengamanje sihleli ehlahleni qeda kufa ukudla kaMkhongi. Emva kwala sekuzohamba beyocula ukuthi ayilale eyizinkomo ebese emva kwalokho ngihamba ngiyoyetha ebese ngiyabuya-ke solungisela uye emshadweni. Ngijabule kakhulu, ngihappy ukuthi ingane kasisi lizolafika lolu suku. Sifisa ukuthi lube impumelelo sikuze kuphethe wonke ekhambi kahle. Sizamjabulile kakhulu. Umcimbi lona ukanani nokwethemba Mgwaba ongumnakwethu siqome naye la kaCele. Ngiyamjabulela ukuthi namhlanje sizokwazi usuku lokuthi bengwakaCele naye. Ngithi nje okuhle kodwa Awumfowethu usuku lo engeke inkabe ngalifisi. Usuku lo engeke impisi engalifisi mfowethu mase lifikile nje ngicabanga ukuthi mfowethu sekuphelelisiwe mase fike lo suku lo mfowethu. Ngoba nasekhaya bese bana amasonto ukuthi mangigeza la ngiwashe isikhindi ngiyasibeka ngisibeke sefuna ngasasale ngisho washing mase fikile ke yasemagwabeni ke awukho mbani ayisekulungile mfowethu. Ulindlela emamkhokozi,